yummy namhlanje sidla pizza. Kaze ngajabula. Mana mina unginike iplate elirong. Ngibanga kanjani? Wena udla pizza ngazi la ngathi kungena into erong. Phela sidla into umuntu ayithandayo. Hayi nawe ngithola ugwaye ephakethe esikhomeni sesikole. Dlana ugwaye ngithi kusho ukuthi wena umbhemi wegwaye. Yidla-ke ngithengela wena-ke mntanami uzodla usuthe namhlanje. Ngithola iluze eyodwa mina sengithengele yonke. Uma bengawona wami mina lo yagwayi bengiphathela umngane wakhe. Bengawona wami lo yagwayi bengiphathela umngane wami ngoba kubo ku strict uyasaba ukuya nawo kuba kuwona wami angibhemi mina. Wenze kahle ke mntanami ngithi kubo ku street kina kukho street. Ngoba kukho street again edla nanku kugwayi. Ngiyakuthathisa mntanami. Ngiyakwenza lutho. Dlala ugwayi. Ngize ngikwazi mami nokudla ugwayi. Unjani? Kodwa ma. Dlala ugwayi sanje. Ngifuna ukuxoxa la. Uyathi indlela ongacabangi ngayo, ngiyakuza ukubone ngisho isiZulu indlela owenza ngayo. Yasi ngishana ezinja wena zokukhokothuza lapha ngoba usile. Uwenza umuzi wami nje iJagan House. Uletha ugwayi la. Kusasa ngenza ukuthi uzoletha umuntu umlalise lapha lentwana ekufile. Ayenza ukho street kwami. Ngiyaxolisa manje ngiphinde. Idla-ke. Idla phela. Thatha ukungangaki uxolisa mntanami kungangaki. Yazi ukuthi ngidelelisa ngono imitheko betheko. Uthi ipizza yakhe yahalisa. Futhi mnandi.